Lo ngumsakazo wokhozi FM kwindumiso osebonga uyenziwe indimane kakwenze ku-Elvovo Terango. Asikubingelele kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo ngabe umusha sicela wenza ubulungisa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona konke ama-clip amasha nama-video sofaka kule channel. Usibuthelezi ngumsakazo wokhozi FM wakho nje indlela usebonge kakhulu ke intokazi uyenziwe indimande ngekwenze ku-Elvovo Terango ubhuti wama-LV. Usibuthelezi uthi ngempela sibuthi siwisisu esalala uyenziwe indimande uthi ngempela uyabonga ngendlela engasuka umphansi ngalokho akwenze ku-Elvovo ngokuthi ashumayele ivangeli lokuthi ubuntu akubube ngubuntu ebantwini ngoba ubuntu bungumphaka ongaboli njengoba nje uyenziwe indimande kwazile ukuthi ashumayele ivangeli wancinca abantu ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook ukuthi besuke inyembezo Elvovo emva kokuba ke eBhobo ke wakhala emsakazweni iGagasi FM ngenkathi ke enolinda sibuya kuhlelo lange-Sunday Devotion. Nansi ke kanjani iclip kaSibuthelezi zizwele. Sivuka sibe sivula indlebe ukuthi yini osiphathele yona namhlanje. Usikhulekela kwakho kusukela phakathi nezinsuku ekseni, usikhulekela amazwi akho sukusinikeza wona agqugquzelayo nasakhayo nasivusayo mfethu asibuyisela ithemba. Siyabonga kakhulu lokhu kwenzile ngane yakwethu naku-Elvovo kuleli sonto eledlule and sibonge kakhulu kuyenziwe eqiniso ndimande mntakagcwensa ukusibongela kumama yezwa ekhaya okuyena owalala esibelethweni sakhe. Umsebenzi wenzile uyamangalisa. Ngiyamangala vele kufikisela inyembezi ukubona impilo kaElvovo ikulesiya simo, kodwa wahlaba wena ikhwelo lokuthi abantu base South Africa abaphakame baphakamise isandla balekelele uElvovo. Ngiyabonga kakhulu mfowethu dadewethu nabo bonke abantu baka Facebook. Sekubonakele bafowethu ukuthi noma bekhona abathakathi ku Facebook bambalwa kunabantu abanenhliziyo kaNkulunkulu nabantu abathanda ukubona abanye abantu bephumelela. And sithi nje yenziwe eqiniso ndimande ungayiyeki lento yezo, qhubeke njalo nabo bonke abanye ngibabonile bengena lapha yana ngababona bedudula. Siyabonga kakhulu ngibonile abaningi ngeke nginganibali ngamagama ngonibala ngelinye ilanga. Mhlambe kanti kokunye kusha uSibuthelezi uthi uyabuya nomsakazo wakhe nakanjani ke ngomhla ka-1 August nakanjani ke ubuye nomsakazo wakhe oshisa amalanga abazoba nezinhlelo eziningi ezahlukahlukene ozogaba ngomaskandi ikakhulukazi. Asazi ukuthini kwakuphawula nakanjani awukushiye nakanjani kwi-comment section #indaba zikaBhoqo #sizwa ngawe.